Ingane zakwethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzonke iy'ndawo la kuzofuna khona le video. Ake ngibingelele igama lami ngingumsizi. Inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu isichithile isicelo sikaNdlunkulu uNtokozo kaMayisela Zulu sokumisa-ke izinhlelo zomshado wesilo, kanjalo-ke nokuthi kushintshwe umshado wabo osuke kowesilungu ube-ke ngowesintu. Ijaji-ke kule nkantolo liveza ukuthi uKaMayisela wamnikeza-ke uBayede imvumo yokuthatha kabanye uNdlunkulu. Uza kusho nasemaphepheni akhe asenkantolo isinqumo kinkantolo isikhiphe namhlanje. Silo-ke siwukhansele phambi kwayizolo umshado waso noma myeni kubuzokuba-ke ngesonto. Zindaba-ke lezi abantu abaningi bebeka imbono yabo ehlukahlukene lapha-ke ezinkundleni zokuxhumana. Umyethe kanti-ke yini engamyeki abe uNdlunkulu athathe lona-ke amuzwa-ke ekhaleni. Nangumyithi-ke niyasidida manje kanti awumisiwe yini lo mshado. Kuthanda ukuthi-ke badideke abantu lapha ey'nkundleni zokuxhumana singakusho ngokuthi Silo siwumisile-ke umshado. Mina ngifisa ukuthi ngizuvo lokho nombono ukuthi wena ngicabanga ngani ngalolu daba hlangana lapha kwi-comment section.